Mangibingelela abantu abasha ngegama lika Jesu elinamandla. Siyabonga kakhulu bathandekayo. Nakulolu suku lungolunye inkosi esenzele zona ukuba sidumise igama layo. Siyayibonga inkosi bangcwele. Sibonga nje ukuba nosuku lwethu la kuhlukaniselwe nje thina kuba sondliwe emphefumulweni wethu ngesu lika Somandla. Ngicela basibheke izwi lenkosi elitholakala encwadini kaSamuel, umprofeti uSamuel sahluko samashumi amabili nambili, first book of Samuel chapter 22. We'll start read from verse number 20. It reads thus from the New World Translation. However, one son of Abimelech, the son of Ahitub, whose name was Abiathar, made his escape and went running away to follow David. Then Abiathar told David, Saul has killed the priest of Jehovah. At this David said to Abiathar, I well knew on that day, because Doeg the Edomite was there, that he would without fail tell Saul, I personally have wronged every soul of the house of your father. Verse 23, which is the last one. Just dwell with me, do not be afraid, for whoever looks for my soul looks for your soul, for you are one needing protection with me. Inkosi ayibusiswe ukufundwa kwezwi layo. Masibonge izwi lenkosi egameni lika Jesu. Baba ongcwele, siyalibonga izwi lakho lingumthombo umphefumulo wethu. Uma livulwa lifana nompompi wamanzi abandayo emphefumulweni omile uvulwa ukuba sikwazi ukuphuza kulo. Siyabonga Nkosi, sibusise ngalo ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Bantu abasha ngicela ukukhuluma nani nakule ntambama egameni lenkosi. Ngicela ukubeka nakho ekubekwe inkosi emphefumulweni wami egameni lika Jesu. Kuliqiniso ukuthi kumele basinifundise. We must teach you how to live and train you to handle the weapons of spiritual warfare. That is the fact. Kumele basinifundise kuphilwa njani, zibanjwa zihlonywa kanjani izikhali zokulwa kulempi okomoya, spiritual warfare. All of you need that. What is needed from you is that we must train you to serve your God and King. That is a process. Akusiyona into oyenza nje wedlule. It needs time. Udinga ukuba ube ngabantu, kube khona abantu omenabo abakufundisa. It's a process. It might take time. Kufuneka abantu abalalelayo, abanomoya ofundisekayo, a teachable spirit, what we call a teachable spirit. Abanomoya ofundisekayo. Abantu abasha bazophumelela. Abantu abasha abanomoya ofundisekayo. Alibongwe igama lika Jesu. La kule ncwadi esiyifundayo bantu abami ikhuluma ngendaba kaDavidi. uDavidi ngesikhathi esezothatha ukubusa, uSaul eserejectiwe, kwaba ukuthi uNkulunkulu fanele bamtraine ngobunzima bokuhola abantu, ngoba ukuhola abantu akulona igudu lelibhenywa ngabafana phansi kwezihlahla. Kwakuba ukuthi amtraine, amhlalise nabantu abanhlobonhlobo, abaphezulu, abaphansi, abaphathi nendawo, abangelutho, abahluphekile, abahlukumezekile, afunde bonke laba bantu. uDavidi ke
waqala ke balekela uSaul emfuna phansi emfuna phezulu. Wabaleka umzi waseNobi kwakuwumzi wabapriest, kune head of the priest nabapriest abancane abasatrainwa khona la kunesikole sabapriest la. Uma uDavid eselalendle selambile wabaleka waze wafika kulomzi. Uma wafika wethuka umpriest omkhulu, head of the priest, uAbimelech. Wethuka ethuswa ukuthi nangu uDavid eqhamuka yedwa kanti wayemazi njengokhomanda wempi kaSaul. Hawu ufika yedwa akaphethe lutho, ulambile, ukhala ngokudla, uthi akukudla okukhona lapha na. Uthi ke umpriest omkhulu awu uyatatazela phelana umazi umuntu ewucaptain wempi kaSaul. Uthi ke ayi ngibona ngihamba ngedwa nezinsizwa zami ngishile angiphathanga lutho ngoba inkosi uthi inkosi uSaul udaba ebengithuma ngalo belushesha. Insizwa zami sesihlathini kodwa mangatholi izinkwa nje kube khona esikudlayo. Uthi ke lona akho sinkwa esijwayelekile la kunesinkwa esibusisiwe esidliwa abantu abazigcinile ngoba sithanda abantu abasha bengabantu abazigcinile ezintweni, abantu abapure, abantu abane new character, abantu ababona umhlaba ngenye indlela, abantu abaneso elibheka izwe lingakubheki. Uthi ke hayi sizigcinile vele noma zingcwele lezinku ngasinika. Useyamnika ukuthatha izinkwa lezi lapha ke ethempelini emzini waba priest ezinkwa ezingcwele. Ngoba insizwa zigcinile ke kusho ukuthi zizozidla ngoba zakwazi ukuthi njoba ninibone nje enkozweni sisiqala sifunde makunesidlo senkosi sifundise ukuthi obani abaqualifyayo abanelungelo lokungena esidlweni. Sidliwa abazigcinile, sidliwa abamaziyo uJesu, abayazi inkosi ngoba esidlweni kwesidlo suke ikhunjulwa inkosi, umuntu akayikhumbula into angayazi, khumbula yaziyo. Manje basemnika ke izinto uma esebona uDoeg ezohlanjululwa naye la wabona uDavid ukuthi ayikuyonakala ke manje ngoba uSaul uzoyazi noma kanjani indaba ukuthi uDavid ufikile kulomzi wabapriest and wakhuluma nompriest omkhulu uAbimelech ukuthi amkhulekele kanjalo wamenzela yonke into ebuka uDoeg lo mlusi kaSaul naye wayezohlanjululwa la. Usethi ke awu asikhona isikhali esikhona la ukuba ngisiphathe ngoba ngihambe mina sengishesha ngashiya ezami. Uthi ke umpriest omkhulu cha isikhali esikhona la ilesiya owasaphuca uGoliath owangenkathi ebulala uGoliath kwaba sekuthathwa isikhali sakhe sazogcinwa lapha kwiarchive saba lapha emzini wabapriest. Isona kuphela sisongwe ngwendwangu ukuthi anginike sona ngoba asike esingcono kunaso. Siyasithatha ke uDavid uhamba nezinkwa uyanaze ehlathini kodwa uphethe lesi sikhali ekwakade ngesika Goliath esagcinwa la emzini wabapriest. Bayihamba ke kodwa enakho ukuthi noma kanjani ubumlusi kaSaul omunye wabelusi bakaSaul uDoeg wayekhona la naye ezofuna izinto ezithize ngoba emzini wabapriest kunezinto ezitholakalayo kufuneka uhlale uyijwayele leyo ndawo emzini wabapriest uma umuntu omusha. Wasehamba ke eseyale mayefika yena ngempela ke uDoeg kuSaul angithi uDavid uyafuna uyiwanted. Umpriest lo wayengazi ukuthi uDavid swaba iwanted, wayecabanga ukuthi usuka kuye. Usemtshena ke lonke ke uma uSaul eseqanganisa ukuthi aningitshenanga ukuthi umfana wami uxhumene nendodana kaJese bakho uzungu ngihamba afuna ukungichitha nina kanjani. Useqhamuka lapho kuDoeg ukuthi hayi ngimbonile uDavid eNobi wamcelela isibusiso umpriest wamenzela yonke into as if uDavid ubakho uzungu nalompriest ngenkosi uSaul. Usekuthola ke kuphumisa amaniso ke manje kuthiwa ke lo mzi waseNobi awuse wonke umpriest omkhulu nendlu yakhe yonke bese la babizwa esigodlweni. Uma befika ya wena uhlangana nezitha zami wena ucelela izibusiso awu angiqali nje ukubacelela izibusiso akazi phela umpriest lonto kanti uDavid swahlubuka useyafunwa ufunwa phansi phezulu kanjalo manje ke usethi ke uSaul isinqumo sakhe ke lahlwa icala ke umzi waseNobi uthi ke kubantu bakhe kumabutho akhe bulalani bonke abapriest bakaJehova, kill them.
amasotsha angeke sibulala abagcotshwa bakaNkuluNkulu. Suka kuDoeg ke utshena uDoeg akhipha iorder ukuthi babulale eDoeg, Doeg aphihlizeke kufe 80 plus people. Kwakuba imassacre enzima kakhulu. Bese ke iBhayibheli ke lithi kodwa oyedwa, but however one of the son of Abimelech escape, wahlubuka kena waphuma lapha kubulawa laba abapriest wabaleka walandela uDavid. Uma efika kuDavid wafika wamtshena ukuthi ubona mina nje ubona ugcina uDoeg lo uSawula uvele wathi akasibulale yonke indlu kaBaba. Uthi ke uDavid ngasi ngalelo langa ukuthi vele lolu daba inkosi yawuluswa, kodwa ke hlala lapha ke kimi, just dwell with me. David told Abiathar, just dwell with me, do not be afraid, for whoever looks for my soul looks for your soul, for your soul. For you are one needing protection with me. Kusho kuDavid utshena indodana yompriest omkhulu ephunyuke lapha kubulawa, uthi ke hlala lapha kimi, yes, just dwell with me. Ngifuna ukuthi ke kubantu abasha kuyahlalwa esifikelweni kuyahlalwa, dwell with me, akucushwa kuyahlalwa. Ungesabi, ofuna ukuphila kwakho ufuna ukuphila kwami, ngoba ngomunye wabadinga protection kanye nami. Lalelani ke ngitsheneke nansi intshumayelo sengigcina ngithandaza. Uma efika uAbiathar ebaleke lapha ehlubuke lapha ade kubulawa khona indlu yakwabo, ufika kuDavid endle emtshene emxoxela ukuthi ubona mina nje ubona ugcina, ethi ke lona hlala la, ofuna mina ufuna umphefumulo wami, ofuna wena ufikelekile, ungakuvikela nangempilo yami ngoba indlu kaBaba wakho ichithwe nje ingenxa yami. uAbiathar iministry yakhe yaba nesibusiso, proved to be a blessing to David in the wilderness. Why? For he had brought with him the ephod, which was used to ask God's will. Ulomfana kaAbimelech wabaleka nengubo yompriest, wabaleka iphethe, wagijima nayo waqonda kuDavid. Ufika ke nesibusiso lapha kuministry lapha kuDavid, kumission kaDavid, ufika nesibusiso lomfana ngoba ufika uphethe lengubo yobupriest, which was used to ask God's will. Lengubo yobupriest yayenza ukuthi kukwazi ukuhambeka, yayenza ukuthi kukwazi ukufunwa intando kaNkuluNkulu. From there sefikile lo mfana uDavid wabe sebuzelwa yilo mfana ngoba lengubo kwayithi ngayigqoka bese ambulekelwa zimfihlo aNkulunkulu ambule ngalo mfana. Uzothola ukuthi uDavid akaphindanga washayisa, ngisho sokuswakela ukuthi uDavid ubalekile wayemzini okuthiwa iKeila. Uma ufunda uchapter 23 verse 6 uzothola ukuthi wayiphethe lengubo ngenkathi efika lapha. Kodwa maye sembuzela ukuthi uSawuli uzoza yini uzohlasela lo mzi ngoba eseswile ukuthi sibaleke sesala, kuthola ukuthi wonke impendulo zikhona. uAbiathar lona ufike neinformation, ufike nokudalulwa kwezimfihlo, ufike nento ebikade ingekho. uAbiathar lona ufika nesibusiso ngoba ungizalwa umpriest, khona ingubo ayiphethe yompriest. I-effort lena yayisho ukuthi yonke into sinayo njengoba selapha kwase kunompriest, kwase kunomuntu kaNkuluNkulu la kule mission kaDavid. Le yayizosetshenziselwa intando kaNkuluNkulu. Abantu abasha kumele babe nayo into yokwenza intando kaNkuluNkulu. Abantu abasha awukwazi ukuvela uzenzele nje. It's a given by God.
it's a given by divine power ukuba ukwazi ukuba umuntu omsha owahlukaniselwe khonza uNkulunkulu. Kubiza ukuba kube khona izinto ozitholayo ezikuhlukanisa naleliswe lobumnyama nelokufa, ngoba leliswe ligcwele ukufa. Kuleliswe kubhaliwe ukuthi akhona munye okufanele baphumelele, kodwa bonke kumele babe ngabahlulekayo, ngabachithwayo. Njobona iyouth nje ingama failures is because leliswe isitha sokulunga sibhalile ukuthi wonke umuntu makabe ngochithekayo, makabe ngongaphumeleli, makabe isehluleki, makutholakala abantwana babe baningi, babe nezibongo ezahlukene abangenamzali, abangenamuntu nalo bazalayo irresponsible. Mababe ngabantu nje abamhambi manje, abahluleka, abadakwayo nje, abazidiyadiya nje, bagcwala amajele, baboshwe ngapha, baphume ngapha, njobe gijima nje noma engekho baxoshayo. Is because i-system, ngakho kuphunyula kule system kufanele kube khona into umuntu omsha iphethe. U-Abitha wabaleka nengubo yobupriest, ifamily yakuba ichithwa injalo, kodwa le ngubo wafika nayo kuDavid yasiba isibusiso, ngoba izinto eziningi yayisisixazululo le ngubo kwase kubuzwa kuyo indlela as to where to go from here, as to what will happen tomorrow. Ngoba umuntu omsho osindisiwe onoNkulunkulu, umuntu ofana basi izinto zingakafiki ukuthi what is going to happen in ahead, what is ahead, akwazi ukubona phambili, akwazi ukubheka. Akusiyo umuntu uzobona izinto ngoba sezenzeka la, kodwa umuntu onomqondo olulekile, wide mind, umuntu okwazi ukubona izinto ezingabonwa, izinto esingakwazi ukuzibona, izinto ezifihlakele. Umuntu omsha, umuntu ke onjalo bathandekayo egameni lenkosi. Ngakho ke ngisho ukuthi ke uNkulunkulu makanibusise bazalwane bami, sisakhonza, sisathandaza, simthandazela kulendlela yokukholwa, kulendlela esihamba ngayo engumncingo nokho, kodwa eyambulekela kulona lowo. Mayisikwambulekela, qhubekela phambili, ungemi indawo, ungabheki emva, balekele entabeni, ungami indawo, uyabona iBhayibheli lithi neniphike enkempeni hambani ningemi. Wafika nale ngubo ke eyayisetshenziselwa ukufuna intando, ukwenza intando. Kuba nento eyenza umuntu omsha afise abe nenxano lokwenza intando kaNkulunkulu. Kuba khona into ephedwe. Yathi ke mayisifikile ke lengubo emgcinile njalo ethi uzokuprotecta umula kimi, akho lutho lokuthinta, okuthinta wena kuthinta mina, kodwa khona into ayephethe lo mfana eyaba isibusiso kumission kaDavid, eyaba isiba isixazululo kuma battles kaDavid, ngoba yayisila kuye ngaphakathi, isila kuye kulomsi wase Nobi. Mayibongwe ke inkosi, nibusise bazalwane bami, ngicela ukukhuleka nani. Baba wethu onamandla wonke, msindisi wethu ongcwele, liphilile izwi lakho, linguqobo liqondisa inyawo zethu entandweni yakho. Phefumulo wethu uyalilangazelela, uyalomela njengendluzela yomela amanzi. Siyabonga Nkosi, sesilifundile. Uthe wena kaliphumi kuwe lihambe lehle, alibuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi othumelele lona. Njengemvula ematisa umhlaba, kube nohlaza avune notshalayo, kanjalo Nkosi garantiwe izwi lakho ukuthi liphilile linguqobo. Sibusise Nkosi ngalo, busisa ulusha lwethu. Nkosi yami, bahlangulise kulo moya, umoya obumnyama, umoya okubacekela phansi, umoya wokuhluleka. Siyakhuluma ukuphumelela, siyakhuluma ukunqoba phe kwempilo yabo. Siyabonga mongcwele, dumo lonke maluse kuwe, yenze njalo. Sibusiso sikaNkulunkulu sibe phezulu kwefa lakho, ngoJesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Amen.